Relax. Imina. Ithini impela yakho Thusile? Sodla licasha kanje manje? Hayi cha sisi. Ya uhleleni? Nginayo i-plan sisi Nomfundo. Ithini? Ngizohlanganisa nje. Khuluma. I-plan yami bekuyiyona le yokuthi nafanele ngithole umsebenzi wami back. Thola umsebenzi wakho back. Yebo sisi Nomfundo. Uzokwenza kanjani lokho? Uyazi nje ukuthi ngizocela ukuthi ungisize. Ngikusize ngani? Ungikhulumele no madam. Uyazizwa? Ngiyazizwa sisi Nomfundo ngosami ngicela ukuthi ngiyakucela bandla sisi Nomfundo. Wethulisile, Ngiyacela. uqala wena uyangikweleta. Mina la ngizofuna imali yami kuwena. Ngifuna imali yami nje qha. Angizile uzoba ummeli wakho mina. No. Kodwa ukuthi sisi Nomfundo angithi fanele ngisebenze khona ngizokwazi ukukhokhela. Inkinga yami leyo. Cha sisi Nomfundo da uma ungisiza ukuthi ngithole umsebenzi wami back ngizobe-ke sengikwazi ukukhokhela isikweletu-ke lesi engikweleta sona. Ngiyacela bandla sisi Nomfundo Nkosi yami. Ngiyacela. Kulungile. Thanks sisi Nomfundo Nkosi yami. Kodwa yazi ngiyafunga ngiyagoqa. Sisi Nomfundo ngiyacela bandla ungafungi. I promise ngizokukhokhela ngizoyenza yonke into Angihleka ngithi nsi ngiyayifuna imali yami Thulisile. Awuhleki and ngiyakubona. Ngiyakubona ukuthi awuhleki. Manje sisi uzongisiza impela nanokuthi nini mhlawumbe soya manje. Ngiyabonga. Kwenzakalani la? Yini le? Sawubona la. Cha, ngimusuloku ungibingelela ngibuza ukuthi kwenzakalani lana yini lezi iphi impahla zami? Ngithi ngizama ukugqoka la ngiye emsebenzini yini manje le? Angiyibone zami impahla. Yinjalo ayiphethe. Akuzona impahla zami lezo. Lezi engiphethe lana Zex. Ziphi izimpahla zami lapha? Angiyiboni. Nawe uyazi ukuthi akuzona impahla zami lezi. Hayi, ngeke ngathi izolo abathi ungishintsha lezi impahla zakho lezi. Angizwanga. Uthi kwenze njani? Suka manje. Izinto zakho zamajini, ikete ozoyifaka ngaphezulu. Uyapheka uzogqoka nazi iketi ney'ngubo. Wenze kuthi angazi angangikuzwa kahle indaba uzama ukuhlekisa mhlambe. Ungayenzelani leyo nto Zex? Akuzona impahla zami mina lezi, ngeke ngize ngigqoke mina lento. Akusona isitayela sami futhi. Uzoyigqoka. Cha, ngeke ngize ngiyigqoke mina lezi iy'mpahla. Phela ngikubuza ukuthi angiceli. Lezi mpahla lezi uzoyigqoka njengonkosikazi wami. Kodwa Zex, Eveliphi? Ayixoxisi le ndaba le siqala nawe njengamanje. Lezi mpahla uzoyigqoka. Uzobaletha emsebenzini. Nakho ukudla azodla. Uthi ngitheni? Ngizwile.